Checking. 1 2 1 2. Hello. Welcome to this vlog. Hello everybody. I can't believe I'm acting like this is a mic when it's not. But anyways, how would they know? How would you know? Sunny Mona, Saubona, Madam Saubona, Madami, Buyepi, Isola, Ubuyepi, Isola. This has to be the most exciting week for me. Probably one because Simeni where? Are you coming? Are you coming with me? Ubani ozobe khulumela abangani ememulweni? Me. Sanibonani omi phambi kwenu amahle sabela ozokhulumela abangani. Ngiyanibingelela ememulweni wentombi uSamkelisiwe Zwane. Umemulo uyini? Umemulo usiko olugcinelwa umuntu wesifazane osedlulile kuma-21 umndeni wakhe ubungaza ukukhula kwakhe nokusiphatha kahle kwakhe futhi ukhombisa ukuthi use-ready for isigaba esisha sempilo yakhe sokuba mdala. This is the occasion. So uma kwenzeka ke lokhu kuke kuqale kuhambe kuyoxinyelwa landwa umkhonto komalume ebese kungeniswa umgonqo. Lapha ke umuntu mayesangena umgonqo ayazophuma sekuzoba usuku lomemulo ekuseni ngeenkhatha mayengena kumemulo emgonqweni unomgonqo uba nezinto zakhe ayisebenzisayo izintsha amaplate inkomisho usebenzisa into eyodwa kanye neimpahla asuke egqokile. Oh la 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 Sithiena uzosebenzisa zona kumula naye intombi kaMafu. Intombi izokwehla intombi enjengaye asembele ayusamuke ngoba uyintombi nto. Yazi ithi Wami DVD. Sengikhumbula nje ngisho ngohlokhe. Basebedla abafazi abakhuluma. Isimo sibi samke fana ngabe DVD lento nje. Manje asibambela iyobonana ngolesihlanu. Bye.